Bueno, pero official, yabo. Awangasekhaya mfethu ngempela nje. Hayi, Lolita, sesitholela amadamu. Sesitholela amadamu. So ngicela abafowethu for the sake of inhlanzeko singayimela nje la singaqali singene la. Okay. That's it. Uma ngabe ufana nami wazi ukuthi vela ungena umkhuhlane ungangena la. Mina ngingena umkhuhlane. Sekulamhluthu mina. Yeah, yeah. Niyaphila abafowethu nonke. Thank you. Come on. Okay. Thank you very much. Kodwa kungcono ukuthi uRamaphosa wanginika abafethu lo 3 million. Yazi bafethu ngempela kube uyabona nje kube kuthiwa nje wanginika. Buka nazi insizwa bafethu. Imshini ngeyabo. Amabhekhi ngawabo yonke into ngeyabo bazonikela kubafowabo bazogunda abafowabo kube kuthiwa ngempela ikhona imali uRamaphosa ayikhipha sengifisa ngathi ngabe kungcono ukuthi wayikhipha ngawuthola ngempela lo 3 million. Ngabe liyabhubha hawu imali engaka ngathi ngisebenza mahala ngisebenza ngo20 rand babantu. Yeah, awu mina ngeke mina ngene umkhuhlane lapha. Uyanya lo mkhuhlane mana mzali. Lo mkhuhlane ungayeka abantu abalala phansi uzongena emuva. Hawu. Nazi sizoziyaphila inalutho nje. Lo 3 million lona hayi akasale sewuletha manje. Sidingayo bafowethu nina bafowethu khona sidingayo ukunilekelela mhlawumbe amafutha emshini in khona sidingayo. Siwacabanga bathanzima lapha amajele bathi ayikunzima. Yeah. Ijele ayisebenzi ijele. Yeah. Imshini igengeze abantu abazosifundela bangani la. What percent? Ingaki imshini yakho? Baningani. Hayi ngizocela siyibale thina. Hayi imshini siyibale thina ukuthi abantu abagunda abeze nje le team egundayo Mandlovu. Yeah. Ngoba ngifuna ukuthi vele le mshini izofa namhlanje ngifuna ukuthi senze show ukuthi sithenge imshini emisha sibathengele imshini emisha bonke labafowethu. Ngoba vele izofa noma ingangaphi namhlanje izofa ngenxa ukuthi amakhanda abafowethu anenhlabathi nani. So ngenzela lokho. Babafundisa ukugunda. Yes. Angithi uyabo. Angithi uyayibona lento le. Masithi thina abantu bokufika bahambe uhulumeni ulwa nathi. Njengamanje nazi insizwa ithatha isinqumo sokuzonakekela abafowabo. Bathi bazobafundisa nokugunda. Kungani uhulumeni engathi asikuyeke lokho? Yini engathi asikuyeke nalokho singabagundi labantu singaclean la. Yini angasho kanjalo? Wayevikela abantu bokufika bodwa. Wemadoda qinani. ISouth Africa izwe lethu qinani. Amana sibophe sonke uhulumeni. Akamane nje asibophe sonke. Abantu bokufika bahambe bafowethu. Abantu bokufika bahambe. Finish. Ikhathi ungayishaya ikhathi. Ungayishaya obe ilungisa ukuthi shaya brush. Shaya brush lokho isikho. Ufuna ikhathi. Babele thina sifuna ukukhetha phela la. Bazokhetha. Uvuka la. Hayo. Izinto phela lezi. Bazofanele ulweke ukuthi akadli idokwe nje. Bazofanele ulweke. Umfuthi idokwe ukuthi idokwe.
Right, stop. Sharp. Balenzela ayikho nami ngithi ngiyacela uvele ngipledge ukuthi imshini sizocela wonke umuntu athole i-pack nomshini omusha nje. Shayani wengane ningangichithela isikhathi. Yampembe. Hamba kahle wakithi. Igcwele. Ayisashuthi. Delete